Umbiko wesikhashana ngokwesimo samanzi ezweni iBlue Drop uhlonze ukuthi iziphehli zamanzi kwabanye bomasipala ayisebenzi ngendlela esezingeni elifanele nokungagcina kuholele ekutheni kuqubuke izifo ezinomngozi. I must express our very, very deep concern as the Department of Water and Sanitation. This concern is whether our water was safe or is safe enough for human consumption. Although the source of the cholera is yet to be determined in relation to where it is broken or where there is an outbreak thereof, the fact remains that cholera is a bacterial disease usually spread through contaminated water. Selokhu kubheduke isifo sohudo eHammanskraal sekuhlolwe ukusebenza kweziphehli zamanzi iThemba Water Treatment Works esingaphansi komkhandlu waseTshwane. Kanti sekukhishwe nesexwayiso sokuthi umphakathi ungawaphuzi amanzi aso. Abajutshelwe ukuhlolwa kweziphehli zamanzi basebenzisa ubuxhakaxhaka bemishini kanye namakhemikhali eqophelo eliphezulu ukuqinisekisa ukuthi abukho ubungozi ngokwezempilo kulabo abasebenzisa amanzi.